uMaNdlebe waseKhwezi Thempeli. Sisethuthukani Thempeli eDuduza. Size ngomcimbi wenkosazane yentethelelo eyokwenda. Besizoyipha izipho-ke, kuyaye kuthiwe umcimelo ngolimi lwesintu. Kodwa-ke besize kulowo mcimbi ukuthi intombazane uma ngabe ehambe emzini wakhe, ahambe kukhona akuphethe okuzomsiza nasemzini wakhe. Umcimbi wokuqala-ke lo ukuthi wenzeke especially intethelelo. Esicela ukuthi uma ngabe uNkulunkulu ethandile nakusasa kube khona futhi omunye umntwana ozophuma enzelwe lo mcimbi lona. Ikakhulukazi njengoba benesasasa esontweni bemthanda uShembe uNyazi lweZulu, bezenza izinto ezinhle bemenzela uNkulunkulu. Nathi-ke singabazali, singabakhokheli nabashumayeli nebandla, siyathanda ukuthi nabo sibenzele okuhle. Uma ngabe ezohamba-ke eyogana, simfisela okuhle kodwa emzini wakhe, afike ahloniphe, ahlale kahle, konke kumhambele kahle. Ngiyabonga.